Qhawula kithi angibingelele futhi igama lami nguZoso wakwaNtombela bafowethu. So ngingaqinisekisa nje bafowethu ukuthi asikho isitezo futhi esidilekile. Ngiyacabanga nje abantu futhi abayiphathele isilwane sabo thizeni, so base besidiliza-ke online bafowethu. So nje kahle isitezo bafowethu njengoba nisibone kuyaqhutshekwa bafowethu, kuyaplastwa yonke into bafowethu imi ngomumo. Ngafona nami sengifonela ekhaya sengizwe sebethi hayi bo, hawu iy'ndaba ezibuhlungu kuthiwa isitezo sidilekile. Cha bafowethu akunjalo, yonke nje bafowethu indonga zimile, yonke into i-right njengoba niyibona njengemuva. Mfowethu angifuni uqamba amanga mfowethu, ngizizwa ngijabule kakhulu, kodwa-ke lokho kuyinto mfowethu esuka ngaphakathi kumina mfowethu, injabulo nje. Ngiyacabanga ukuthi into engijabulisa okunakho konke ukubona nje mfowethu icebo lami nephupho lami lifezeka, njengoba kade ngangibeka imali, ngiyibeka imali ngifisa ukuthi ngenze ngifeze iphupho lami elikanjena. So ngizizwa nje ngijabule kakhulu mfowethu ukufezeka nje kwephupho lami ukuthi hayi bonakho indonga iqhubeka, hayi bonakho sekuyaplastwa njengamanje, sesibheke kupendeni manje. Qhawela kithi ngingasho ukuthi ngino 3 years ngisebenza kahle kahle self employed, yabo, ngino 3 years. So okusho ukuthi ngaqala kuleya minyaka ukuthi ngeke ngazi ukuthi imuphi unyaka, yabo, ngoba ngicine lo ngibeka even namanje abantu mabengibuza ukuthi sekuyimali njengamanje nje mhlawumbe usuyispendile, angibi nayo ulwazi cause angibi umuntu ogcinile noma umuntu ogcina ini, yabo. Mina lo ngithenga nje kuyafika, kodwa engaqinekisisa ukuthi-ke imali bafethu engangiyibekile yagcina isiphele yonke. Njengamanje sengisebenzisa nje imali, mangihola ngenze, mangihola ngenze, mangihola ngenze, yabo. So nje yaphela nje totally. Abafethu mhlawumbe engingababonisa ozakwethu abancane, mhlawumbe nabanye engilingana nabo nabanye abadala, ngoba mina ngiyisibonelo kahle kahle mfethu sabantu abadala, ngibe isibonelo sabantu engilingana nabo, ngibe isibonelo futhi sabantu abeza kumina ngemumva. So nje mina into engabakhuthaza ngayo bengingasho ukuthi-ke bafowethu ake nifunde ukubeka imali, niyekele izinto engenasidingo. Khona izinto futhi engama-ones abantu abayiyeke lezo zinto lezo, bekwazi ukuthi bebeke kahle imali. Ngithi mina-ke mfethu iphupho akekho umuntu ongeza kwazi ukuthi enze into afisa ukuthi ayenze uma unephupho. Kwesinye isikhathi abantu bayekela ukwenza izinto ngoba iphupho abanalo. Umuntu ugcina ngokukhuluma ngomlomo ethi hayi mfethu nginephupho lokwakha umuzi, nginephupho futhi lokuthenga imoto, kodwa gcineni umuntu angayibeki imali. Beka imali ukuzokwazi ukuthi-ke ufeze iphupho lakho, ukwazi ukuthi-ke ube nento mfethu ephathekayo. So nje bafethu ngabacela nje kakhulu ukuthi abantu abaqhubeke mfethu bebheke phambili, bebeke imali, bafethu imali-ke ukugwema izinto ey'ningi. Mhlampe kuleyo mali oyitholayo ungabuka nje nawe mfethu ukuthi iziphi izinto mhlawumbe omosha kuzona imali. Kuyenze ngithi abanye nabo mase ngibambulela kanjalo, umuntu yesho ukuthi eyi mfethu, hawu kumele mhlawumbe ngehlise utshwala, kumele mhlawumbe hawu ngehlise mhlawumbe ugwayi, hawu mhlawumbe kumele ngehlise i-shopping, yabo. Cause mina uma ungibuka nje manje, yabo, nje lesikibha lesi ngathi angimide price lesikibha lesi, yabo, kodwa uyabuka into engiyenza la ngemuva, okusho ukuthi khona izinto futhi engenasidingo, khona izinto ezinesidingo. Hayi ukuthi angi-afford mina ukugqoka kahle, hayi ukuthi angi-afford mfethu ukugqoka amagushi nomaro, but ngiya-afforda, kodwa ngifuna ukuqala ngezinto ey'balulekile. Emva kwalapho nizobona sonixhaphaza futhi. Kulaba mfethu abathi isitezo sidilekile, ngingasho mfethu ukuthi nishwebile bafana bakithi, nishwebile. Thathani lobo buciko benu nobutheknoloji benu nokuhlakanipha kwenu enabufundelayo, mhlawumbe angaze nikufundele, nibusebenzise kwezinye izinto bafethu enganenzela imali, yabo. Ngoba ngiyanibona mina nihlakaniphile bafethu. Lokho kuhlakanipha kwakho-ke kusebenziseni entweni ezokwenzela imali, ngoba uzuzeni nje ukuthi udilize isitezo online, awuzuzanga lutho, uyabo. Mfowethu, ukubongelwa abantu abasezingeni eliphezulu. Mina-ke ngimncane mfowethu, ngimncane ngayo yonke into, yabo, ngokweminyaka nakwi-industry ngimncane. So mfethu, ukubongelwa abantu asebephambili ngokwempilo,
phambili futhi ke nangokuhamba phambili nje mfowethu. Uthina ke uthina umfundisi uThina Zungu ungomunye ke bafethu wabantu engabukela kuyena kahle kahle nje ngifuna uqamba amanga nokubukela izinto zokuthi hawu mfethu uyabona uma uyiciko kufika ikhathi enjena kodwa yena wakwazi ukuthi ephume ehambe ebheka indawo akhe izinga indawo noma akhe nje okusezingeni labafowethu mhlambe nodadewethu abahlala mhlambe eindaweni ezitop kakhulu mhlambe komhlanga koBhalitho koba kodwa wathatha imali wahamba wayokwakha umuzi wenza izinto ezinhle mfethu. So nje ngiyacabanga ukuthi mfethu mina angifuni ngiqamba amanga mfethu uThina Zungu ungomunye wabantu mfethu engingabukela kubona kakhulu ngabona ukuthi hayi bafethu cause la mfethu kwakhe emakhaya awekho ama rate izinto ezikanjani uyabona nje la nje asikhokheli lutho asikhokheli nje lutho. So bafethu nani bafethu abanye bafethu ngiyabagqugqumezela ukuthi bafethu uma ngampela uNkulunkulu ebhenga kuwena sebenzisa imali ngendlela eright ukuze noma mhlawumbe usuwa uwe kahle wazi ukuthi kodwa imali wayisebenzise intweni right. Yabo nje mina la mangase kuthiwa nje ngiyawa njengamanje ngiyazi ukuthi mfethu umuzi nginawo mhlambe nayi imoto nginayo ipholwana uyabo kodwa ngisho ngathiwa sengithola u350 mfethu ngeke ngize ngikhale mfethu ngoba u350 ngakwazi ukuthenga impuphu ngithenga ishebo ngihlale kodwa emzini oright. So bafethu ngiyaphinde futhi ngiyabonga futhi nakwabanye mfethu okhuzani umfuka Mpungosi ukhuzani ke futhi ungabanye abantu ke futhi abakhile mfethu wakhile ukhuzani mfethu futhi naye ke kuyinto enhle kakhulu leyo mfethu ukuthi umuntu akwazi ukuthi ebongelwe abantu abakhulu njengoba ke einkosi yomaskande nje siyabonga kakhulu mfethu ukuthi ke nikwazi ukuthi nisibongeke nathi sibancane ngoba sinathini nje mfethu uyabonga.